Umfunda uMateyu 24 usifundisa ngezimpawu zokubuya kwesibili kwenkosi yethu uJesu Kristu. Bala nje zibe ningi. Uma mhlambe uya ku verse 7 lapha uyasho ukuthi isizwe sovukela isizwe, umbuso uvukela omunye umbuso, kuba khona indlala nokuzamazama komhlaba ezindaweni ezahlukene. Kodwa ke ngithanda uverse 8. Uthi uverse 8 kodwa konke lokho kuzobe ngokuqala kwemihelo. So lezi impawu lezi ziyazivezela ukuthi ke uma sekuqala zona shuthi sobe sesikhathini lapho khona uJesu esezobuya khona. Azisho ukuthi uma sekwenzeka zona cha uJesu nangu kusela. Uma sekubonakala zona sekuveza khona ukuthi uJesu usezobuya. But lukhona kuphawu uJesu alubalayo. iBhayibheli elithi uma sekwenzeka lona kuzofika ukuphela komhlaba okungukubuya kaJesu Kristu. Umuya ku Matthew 24 from ufunda uverse 14 uyasho ukuthi ke leli ivangeli lombuso liyashunyayelwa ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela. So lisibekela kanjalo ke manje ukuthi ke into ezofikisa ukuphela ukubuya kaJesu ukushumayela ivangeli. So manje uma ubuka emhlabeni njengamanje abantu bayakhala ngazo zonke izinsuku bethi hayi cha uJesu seyabuya, nakho umhlaba uyabheda, nabo ubugebengu buyanda as kuyezinye zezimpawu lezo. Uma ufunda kwezinye indawo kuyafiwa, kunezifo engalapheki nje, umhlaba nje ukwenye indlela manje akusafani nakuqala. So abantu bahleze bethi hayi cha ngempela uJesu uyabuya manje, kodwa ke uJesu utshela ukuthi akukhona lokho okuzombuyisa yena. Uthi yena ivangeli lizombuyisa. But ke khona into ongaze uyiqaphele ke engifuna uyiqaphele manje. Iverse lithi ivangeli lizoshunyayelwa kube ngubufakazi. Ngicela ukubuza ukuthi ubufakazi into enjani? Ubufakazi, ubufakazi into ebonakalayo. It's something okwazi ukuyibona ngamehlo kanje. Angithi lokuzana inhloso yevangeli ukuthi umushumayeze umuntu, angithi umuntu usufuna ukuthi aphenduke. So umuntu bese phendukile ke ibubufakazi ukuthi umuntu uphendukile. Umuntu umbona ngendlela ephila ngayo, umbona umuntu ephila impilo yokwahlukanisa, impilo ebalekela isono through ngoJesu Kristu. So umuntu ophendukile umbona kanjalo ke ukuthi lo ngimshumayezile waphenduka ngoba nakho lezi zinto lezi abezenza, impilo yobumnyama, impilo yobubi abephila akasayiphili manje. So lithi ivangeli ke alithi verse leli ivangeli lizoshunyayelwa kube ngubufakazi. So kusho ukuthi ngamanye amazwi uma lishunyayelwa kuzobonakala. So uJesu Kristu usitshela ukuthi ke lana ke mhla amaKristu onke aliphila ivangeli, not just ukuthi alikhulume kuphela but kubonakala. Angithi kuthiwa kube ngubufakazi mhla amaKristu onke aphila impilo yokuphenduka, ahlukana nesono, ahlukanisa, athi mina ngizophilela uJesu. Laze futhi ke libone because phela ubufakazi ezweni khona abazobebuka ngithi. So kuzoba ubufakazi ezweni ukuthi ayibo ngempela lo ngumKristu indlela aphila ngayo. So kuthiwa ke mhla amaKristu onke arisha afika lelo zinga lelo lokuthi aphilela uKristu onke, uKristu uzobuya ngaleso sikhathi leso. So lento isitshela ukuthi thina ke uJesu uhleli manje ezulwini, kodwa ke wathi uyabuya kodwa ubanjwe yimi nawe. Ngoba uNkulunkulu phela uma engasebuye manje thina singathi isimilo sethu singakalungi, singabhubha thina. Ngoba uKristu uyabuya uzolanda abakhe laba abamphilelayo. So ngalawo mazwi lawo ke bengicela ukuthi uthandaze, ungagcini ngokuthandaza, wenze
konke lokho okubhaliwe ezweni laNkulunkulu okuthiwa kuhle okuthiwa kwenze. Thabatha ivangeli uliphile ngokweqiniso ngokuphelelisiwe futhi, ngoba uma kufika izinsuku zokugcina lezo ngempela ke manje, angithi usuku lokugcina lapho uKristu azobuya khona, wena esakhe isimilo singakapheleliswa, nawe uzotholakala ufana nalabo abazolahlwa, labo abazobaleka bethi amatshe awabafihle, iy'ntaba ayibamboze azibafihle ebusweni balo ohleli ehlalweni sobukhosi. Uma ufunda laphana Isambulo 6 from verse 14 kuya verse 18, khona abazobaleka bebalekela ukubuya kaJesu. Ngokuba ubungcwele bakhe noma angiyibeka kanjalo, angithi his glory, ubukhazikhazi bakhe kahle leli gama engilibhekayo, kubona kuzophenduka umlilo oqothulayo, as lisho iBhayibheli ukuthi God is a consuming fire. uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo. So kulabo abenza okubi uzobaqothula lo mlilo, but kulabo abenza okuhle ubukhazikhazi baNkulunkulu kuzobashintsha befane naye ngayo yonke indlela kuleyo sikhathi ngokwesimilo. Ngalawo mazwi lawo ke ngiyabonga. Amen.